Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunalezi indaba zokuthwala ku social media, abantu bayakhuluma bayaveza izinto abayivezayo. Nginombuzo nje mina. Nibona ukuthi lezi zinto ezikhulunywayo zenziwa abantu base-KZN? Kunabantu guys, akusho mina, kusho abantu ku-social media lana angazi uma bahlanganisa izinto ezikhulunywa izangoma nezinyanga la ku-social media. Manje mabefaka iy'thombe ababafakayo, ngibone uMadam Ayanda Ncwane, angazi ukuthi kuqala ngayo yini. Ngifuna ukisho kahle lento ingazwakali kabi. Aqala ukuthi kube khona usisi noma umama oshonelwe ubaba wasekhaya impilo iqhubeke, right? Bathwala ngaye ngoba uye wayemkhulu kasha kwacima. Bebevele benamabhizinisi ndawonye. U-anti kuthi ngiyazanda ukuthi u-anti uMamkhize wayekade eshadile before. And ngesikhathi eshadile bebenayo imali nobaba lo wabeshade nayo. Bahlukana. Yena mayeqhubeka-ke eba nezinto angaze ngilandele ukuthi kwenzakalani kubaba wayeshade noMamkhize. Kodwa nangaleso sikhathi bekhona. Hayi, akekho olandela ubaba ka-Andile ekhulume ngayo ukuthi uthwele. Izinto ey'ningi esiy'tholayo uMamkhize uthwele. Isizathu salokho ingoba waba nengozi uSibahla. Angazi ukuthi abantu bakusasela blog. Umseleko ofike noThando Nesithembu. Shuthi abantu babona le episode yey'moto. Angazi ukuthi yini enye kodwa nje bathi bathwele. Laba-ke abathathu engibabalayo bonke abase-KZN. Nisho ukuthi kwenziwe e-KZN? Phela nicaciseni ukuthi nithini. Base-KZN abantu abathwalisa abantu. Kanjani futhi ngani? Ngoba kuyona yonke le nto ekhulunywayo, kukhulunywa ngenyoka. Kodwa-ke engathi abantu abayazi into abayishoyo ngoba bathi le nyoka ayibonakali. Phinde futhi nangu umama lo ade kuvela ukuthi kuney'ndaba ey'thile ngayo ze-corruption. Mase kiwe emzini wakhe kukhona inyoka abantu abayibone ngaphandle base bethi nangu ubhululo. Kanti siyabonakala futhi. Mina sengibuza ukuthi-ke kubonakala sengathi abase-KZN abekho capable. Yikho kuyibona abamataniswa nokuthala. Hawu. Kodwa-ke anishoni kanti. Anishoni. Ikuphi leyo ndawo? Phela umuntu akasazi manje ukuthi usalelwe isikhathi esingakanani emhlabeni. Ningasho ukuthi sijabule sesihamba. Izinto ezenzeka manje ezisididayo sithi siyiphathe leyo nyoka leyo. Ngoba phela nayo ibonakali. Makuthi banayo-ke nayo ibonakali. Pho basebenzelani ma kunenyoka basebenzelani? Hayibo guys, mase nizwa kahle le video angazi ngisho ukuthi bathwele bonke engibabalile. Ngibabaza nje ukuthi yindaba kulandelwe abase-KZN kube yibo ngoba izimo ababhekane nazo empilweni noma kuyiphi i-province ziyenzeka lezimo. Kodwa nje kubukeka sengathi kunento eqhutshwayo ukuthi amaZulu ayathwala. Hayi. Anoyeni sihloniphe nje umzuzu owodwa. Hawu. Cha, angizazi izinto abazenzayo, angizazi. Kodwa nje ukuthi ngimangaza ukuthi kule list yabantu abavezwayo kulobu kuthiwa bathwele abase-KZN abaningi. Why? Noma ikhona inyanga eniyaziyo e-KZN noma ikhona indawo eniyaziyo e-KZN. Shonini phela, shonini. Yazi kulate manje. Umuntu engaze efike ko-40. Hayibo, hayi anichaze. Ngoba noma kancane nje kuthe kudlula
ubaba uncane emhlabeni hayi babelesela abantu. Wayevele nethalente enesiphiwo. Waduma nje kakhulu ngoba hayibo namanje amaculo akhe asashaya inhliziyo. Mamkhize wakade eshadile kodwa ubaba lo ade eshade naye akekho sivungayo. Umseleku ngoba seza ukuthi unkosikazi wakhe wesibili washona, abantu sebesisho ukuthi hayi guys, hayi neshuthi nje nithi eKZN abadalelwe impumelelo. Ngisho njalo ivale le video niwuphendule lo mbuzo ngoba uyazwakala.